Ngifisa ukufunda incwadi yamaHubo 21 ngisukele kuverse 6. Ngiyabazonda abakhonza uNkulunkulu abayize, kepha mina ngithemba uJehova. Ngizakwethaba ngijabule ngomsa wakho, ngokuba ukubonile ukuhlupheka kwami, wazinaka izinsizi zomphefumulo wami. Awunginikelanga esandleni sesitha, wazimisa izinyawo zami endaweni ebanzi. Ngiyafisa ukuyiphinda le ncwadi. Ngiyabazonda abakhonza uNkulunkulu abayize, kepha mina ngithemba uJehova. Ngizakwethaba ngijabule ngomsa wakho, ngokuba ukubonile ukuhlupheka kwami, wazinaka izinsizi zomphefumulo wami. Awunginikelanga esandleni sesitha, wazimisa izinyawo zami endaweni ebanzi. Angazi noma ngenza iphutha yini, kodwa mhlawumbe angenzi lona iphutha, angazi. Ngoba ngiyafisa ukuthi niqonde ukuthi la kuleli thempeli, noma ngiwumuntu ngokwemvelo onalo ulwazi ngokukholwa kwalapha nezinto zalapha, kodwa izinto eziningi ezingivule ingqondo ngifike ngasifundiswa yilo muntu wasezulwini. Le ncwadi engiyifundayo akusiyona incwadi bengiyazi. Uma ngabe ubhala incwadi kakhulukazi ema-university, kuye kuthiwa you must acknowledge the source of your information. Kusho ukuthi lokho kufanele ukuchaza ukuthi lokho okukhulumayo ukuthathephi, ngoba okusuka kuwe okukuhlakanipha kwakho kufanele kwaziwe, kodwa okutholile futhi endaweni ethize kufanele nakhona kwaziwe. So leli verse engilifundayo akulona ivesi mina engike ngaphenya iBhayibheli ngalifunda noma ngahlangana nalo ngalithola. Leli vesi ngilinikezwe ezulwini, kwafika ingilosi yanginikeza lona. Kuyezwakala lokho. Ngamanye amazwi engikukhulumayo njengamanje akusiyona into evela kimi, kodwa yinto engiyithunyiwe ukuthi ngiyikhulume, evela kuNkulunkulu. Ivesi lesithupha lithi, ngiyabazonda abakhonza uNkulunkulu abayize, kepha mina ngithemba uJehova. Ngizakwethaba ngaye, ngizakwethaba ngijabule ngomsa wakho. Niyalizwa lelizwi? Ngiyabazonda abakhonza uNkulunkulu abayize, kepha mina ngithemba uJehova. Ngizakwethaba ngijabule ngomsa wakho, ngokuba ubonile ukuhlupheka kwami, wazinaka izinsizi zomphefumulo wami. Awunginikelanga esandleni sesitha, wazimisa izinyawo zami endaweni ebanzi. Ngiyafisa ukuthi leli vesi kakhulukazi ngoba liveli kimi livele ezulwini,
ukuthi sonke esesifundiswe kabusha ngobuNazaretha silazi ukuthi ngiyabazonda oNkulunkulu abayize. Ngiyabazonda oNkulunkulu abayize. Intshumayelo yami yasekuseni ibigxile lapho ukuthi kukhona uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba ogama lakhe linguJehova, bese kuba khona oNkulunkulu laba ababethi masibabhala sibabhale nge-small letter. Labo uNkulunkulu ibona uNkulunkulu abaqede inkolo yobuNazaretha, babuqeda nya. Laba oNkulunkulu abayize ibona oNkulunkulu abaqede inkolo yobuNazaretha, abasisusile kushembe basisa ezintweni esingazazi. Manje ke sibuyela endaweni uNkulunkulu owasiletha kuyo. Singabokuqala abazofundisa amaNazaretha, sifundise amaKristu, sifundise iZayoni ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Ngike ngashayelwa ngenye insizwa ekseni ithi ngabe kuchaza ukuthi uNkulunkulu uyaphikisana namasiko. Ngase ngithi mina uma uNkulunkulu efika lapha phakathi kwethu, amasiko ongawathandi uyaye ewaqede, kusale lawo awathandayo. uNkulunkulu uyawaqeda amasiko ongawathandi ngoba lapha esiya khona kubusa usiko lwakhe kuphela. Akaqala uNkulunkulu ngathi ukuthi eqede amasiko noma imikhuba yabantu. Ngenkathi uAbraham ezalwa ekhula, wakhulela esizweni esasi sinamasiko aso. Lamasiko aso babekhonza izithombe, bezikhonza lezi izithombe ngangokuthi behambe befike beziphe ukudla. Kuvukwe ekseni ifike inikezwe ukudla, ziphakela ukudla lezi izithombe. Kodwa uAbraham ngoba wayenomoya kaNkulunkulu, wathi mayethunywa ukuthi akafike sipho ukudla lesi sithombe, wafika wakhuluma naso wathi dlana. Isithombe asaze sakudla ukudla, wathi dlana, nakho ukudla kuthiwa ngunike khona dlana. Isithombe sangakudla ukudla. uAbraham wayithatha zonke lezo thombe wayiphihliza wayiqeda. Niyazi leyo ndaba? Yes. Waqala waxabana kanjalo, waqale wabulala izithombe zakubo.
Wasiphihliza wayiphihliza. Wathi lento ayikho lento. Kanjalo noMahomet. uMahomet isizwe sakobo sasikhonza izithombe. Uma sikhonza izithombe naye wafike walwa naleyo nto ukuthi anikwazi ukuthi nikhonze izithombe, wayiqeda yonke leyo nto, balwa naye. Ngakho ke akuzukuba yiyo into entsha ukuthi uma sesibona ukuthi amaNazaretha asekhonza izithombe ukuthi uma siqeda belwe nathi. Uma ufunda incwadi kaDeuteronomy 18 kusukela kuverse 9 ifundeka kanje: nxa usufike ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, awuyikufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni, noma umbhuli, noma ohlola imihlola, noma owenza imilingo, noma umlumbi, noma owenza iziphonso, noma obhula emadlozini, noma umthakathi, noma umlozikazana. Ngokuba ilona lowo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakhe. Mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho. Ngokuba lezi zizwe oyakuzidla ziyabalalela abahlola imihlola nabanamadlozi. Kepha wena uJehova uNkulunkulu wakho akakuvumelanga ukwenza kanjalo. Lapho laba abantwana bakwaIsrayeli ababeya khona babezenza lezi zinto, kodwa uthi uNkulunkulu uyofika wena uziqede, ungazipractice lezi zinto ezenziwayo. Wena uyokwethembeka kuJehova kuphela. Ngithena ngikhuluma emsakazweni ngathi kumthetho sisekelo kaNkulunkulu owawuletha lapha emhlabeni, umthetho wokuqala owokuthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Lo mthetho othi ungabi nabo onkulunkulu abanye ngaphambi kwami umthetho obaleke kabi, ochaza into enkulu kuNkulunkulu. Ngize ngathi njengomuntu owazi umthetho, kukhona umthetho okuyekuthiwe umthetho ukuvukela noma icala lokuvukela umbuso. Leli icala kuyekuthiwa i-high treason. Icala lokuvukela umbuso, uma uke watholakala unecala lokuvukela umbuso, umthetho uthi bulawa. Uma nje ukwatholakala unecala lokuvukela umbuso, uma ungabulawa njengalapha eSouth Africa, kodwa uyogwetshwa ukudilika jele. Icala nje lokuvukela umbuso. Manje nake icala lokuthi ube nomunye uNkulunkulu ngaphezulu kwaloNkulunkulu, wena usunikele ngaloNkulunkulu, lokho okwenzayo ukuvukela umbuso kaNkulunkulu. Ngoba njengoba sila singaphansi kombuso wasezulwini, uma singaphansi kombuso wasezulwini, akufanele ukuthi kulombuso wasezulwini bese kuba khona umuntu futhi osethi nami ngimkhulu, nami ngiyazi.
awukwazi ukwenza leyo nto. Manje ke uma singaphansi kombuso wasezulwini kufanele ukuba sibuswe umthetho kaNkulunkulu, hayi omunye umthetho. Kufanele sibuswe inqubo kaNkulunkulu, hayi enye inqubo. Lento yokukhonza amadlozi uma usuthi uyayihlalela uyayibheka ayive inokuphukuphuku, ayive inokuphukuphuku. Ngelinye ilanga sake sabuzwa uhlaleleni, wathi uhlaleleni ayikho into eyinhlekisa ezulwini njengalento enini yenze nethi niyolanda abantu abafile ezibhedlela. Uthi ke lo muntu wasezulwini, niyamazini ukuthi umuntu ofile unjani? Niyamazini ukuthi umuntu osuke efile unjani? Njengoba ke niye niphathe ihlamvu bese niphatha isicephu, niye nithi mani mthatha nimbeke kanjani kulesi sicephu, ufike ehlale noma ufike elale noma ufike enze njani? Njengoba lo muntu niyomlanda esibhedlela, ngamanye amazwi ngichaza ukuthi bonke abantu abafa ezibhedlela bahleli lapha ezibhedlela. Kubuza uhlaleleni, uma nimlanda kanjani? Usukelele mani nimfica lapha esibhedlela, phakathi komuntu ozolanda umuntu omoya nomuntu oyinyama, ubani osuke ebona omunye? Phakathi komuntu omoya nomuntu oyinyama osuke eyolanda omunye, ubani osuke ebona omunye? Owokuqala, umoya uhlakaniphile kakhulu ngaphezulu kwakho. Okwesibili, umoya unamandla ngaphezulu kwakho. Okwesithathu, umoya uyakubona wena awuboni. Ngamanye amazwi uthi uyimpumputhe ube uhamba uyolanda umuntu obonayo. Uthi wena uyimpumputhe ube uhamba uyolanda umuntu obonayo, umdonse lo muntu okubonayo. Ngamanye amazwi uyabona uma ungasuthatha umuntu oyimpumputhe uthi akazolanda mina ngibona. Uma ngimi lapha umuntu ongaboni, njoba ngimi lapha nje fike ezongilanda, wazi kanjani ukuthi ngimi la? Ngoba mina ngiyambona yena kamboni. Uthi ke uhlaleleni, niyazini ukuthi umuntu ongumoya ukwazi ukuba khona indawo yonke? Sasitshela ingilosi, niyazini ukuthi umuntu oyumoya ukwazi ukuba khona endaweni yonke? Manje nina nisuke niyomlanda lapha esibhedlela, nazi kanjani ukuthi ulapha esibhedlela? Ngoba umuntu owumoya ngingakhuluma ngila, ezwe ngila, ebekhona la. Yonke ispirit sinjalo. Umuntu owumoya ukwazi ukuba khona noma kuphi.
akudingi ukuthi umuntu oba umoya ukwazi ukuya ku specific place ukuthi ngizomlanda kulolu cansi. Uthi ke lo muntu wasezulwini ngabe ngiyezwa ngiyakuvuma ukuba nikhuluma ngokulanda komuntu nilanda isidumbu. Ngoba uma umuntu isidumbu somuntu sesemakhazeni nomoya wakho usuke useduze kwaso. Ngakho ke uma isidumbu nihamba naso nomoya usuke useduze kwaso. Kodwa uma isidumbu somuntu sesiphelile ithi ingilosi kanti wanifundisa ukuthini uShembe? Kanti wayesho ukuthini uShembe uma ethi lo muntu osithela lapha kithi asimazi ukuthi ukuziphi intaba nokuthi lapho khona uphila kanjani. Uthi njengoba niyenisho njalo manifunda incwadi yomncwabo niqale nini bese nimazi ukuthi uphi. Ngoba nithema nimncwaba nathi njengoba esithela nje lapha asimazi ukuthi uya kuphi. Uthi ke niqala nini ke manje ukumazi ukuthi uya kuphi, ulale kuphi, edleni. Niyabona uIsaka noma Isawa ngisazi wayengabona emehlweni. Ngoba wayengabona emehlweni wanikeza isibusiso umuntu ongasiyena. Niyakwazi lokho? Isawu wayengaboni emehlweni. Ngoba wayengaboni emehlweni wanikeza isibusiso umuntu okungayiye. Manje wena wazi kanjani ukuthi lo moya ozobuya nawo iwona umoya obulandile? Ukwazi kanjani ukuqonda ukuthi lo moya owulandile iwona moya obuye nawo? Ngoba phela awuwazi lo moya. uIsawu wehlulwa zingane zakhe ezizala, wabusisa ongayiyo ngoba wayengababoni. Manje wena ke ubabona, uyakwazi kanjani ukuthi ngenkathi usukhuluma nalo muntu ukhuluma ngempela nalo muntu? Noma kuvele kwaxhuma omunye umoya nje wabona ukuthi na impumputhe wawusuthi hayi mina, wawusuhamba nawo. Kodwa u-95% wemimoya esifuye emzini yethu akuyona le mimoya esuke sicabanga ukuthi siyilandile. O-95 to 96 if not 97 wemimoya esiyilandayo siyifake emzini yethu akusiyona le mimoya esuke sicabanga ukuthi siyilandile. Sihamba siyebhedlela siyocollecta yonke imimoya, yonke imimoya iyafuna ukuthi iye ekhaya iyokondliwa. Yonke imimoya iyafuna ukuthi iye ekhaya iyokondliwa. Ngenkathi uJesu eyolinda akazange wafika uNkulunkulu, akazange wafika. Kwafika ini? uSathane. Ngenkathi uShembe eyolinda entabeni yasenhlangakazi elindele uNkulunkulu, wahlala 14 days akazange wafika uNkulunkulu. Kwafika yonke imimoya yafika yathi mina uNkulunkulu. Ukube wayengenawo umoya kaNkulunkulu ngabe wabuya nomunye umoya. Manje uma abantu basezulwini
bethi mabelindele umoya kaNkuluNkulu kufike eminye imimoya ithi mina wena ke umuntu kazana wazi kanjani ukuthi lo moya oyowulanda umoya okuyiwona ngempela ngoba lo moya lona akwenzeki ukuthi uyofuna umoya ubuye nalo moya uJesu wayolinda kodwa akazange wafika uNkulunkulu kwafika uSathane uShembe lindile entabeni akazange wafika uNkulunkulu wazi wafika egcineni kwafika imoya mhlambe eyisihlanu engasiyena uNkulunkulu yayifuna ukuthi imtshele ukuthi mina ngoba yonke imimoya iyafuna ukungena kubantu ihlale kubantu wena ke onganawo ngisho umoya kaNkulunkulu uma uyolanda umoya esibhedlela wazi kanjani ukuthi lo moya ulanda umoya wakini ukwazi kanjani lokho uyawazi ukuthi umoya wakini ukuphi uyawazi ukuthi umoya wakini ukuphi so akumangalisi uma ngabe abantu behlupheka sebewakhila amaqhugwane akumangalisi uma abantu behlupheka sebeyithengile izimbuzi bayithenga izinkomo ngoba okokuqala iquestion yokuqala ukuthi le mimoya basuke beyifaka emzini yabo bayayazi ukuthi imiphi le mimoya bayifaka emzini wakhe ngoba phela umoya awuwazi wona wazi wena ungenza kanjani ukuthi uyimpumputhe uhamba uyolanda umuntu obonayo uzomfaka bese uwazi ukuthi uyena wazi kanjani okwenzekayo ke umphumela walokho ukuthi sihambe soyilanda lemimoya sithi masiyilanda sifaka imNazaretha sihlabelela amaculo ebandla siphathi imboko but the question ithi lo moya owulandile umhloboni yomoya uyawazi ukuthi ulande emuphi umoya ngoba ngisho lona ke oyisangoma akawazi ngoba kwayena ungene umoya ongawazi akakwazi umuntu oyisangoma ukwazi umoya ngoba kwayena ungene umoya ongawazi kwawona lo moya othi uyazi kwawona akawazi bese siyayithatha le moya bese siyakhela izindlu bese sibeka laphana ngiyakhumbula kithi impela enkwaMpanza kukhona ngisho isihlalo senkosi yakwaMpanza lesi sihlalo lesi nehawu sazi ukuthi silapha kodwa sigula sifa sikhona lesi sihlalo savele sahamba sawulanda umoya nje esingawazi sawubeka ekhaya ngenkathi ke usubekile lo moya njengoba ngisho ngithi imoya ihlupheka kabi ayivi imoya ijabula mangabe ibona abantu abazoyilanda kodwa akwenzeki I can assure you akwenzeki ukuthi uma uyolanda umoya ungabuyi nomoya akwenzeki ukuthi uma uyolanda umoya ungabuyi nomoya kodwa iquestion ukuthi lo moya obuye nawo iwona inomoya obuye ulanda uma bekuyiwona lo moya wokulanda yini eyenza ukuthi imalomo usulandile bese kuqhamuka ukuhlupheka kakhulu kungapheli kwenziwa yini lokho kungenxa ukuthi uhamba ulanda yonke imimoya
uzothi le moya lona iwihlo, uzothi lo moya unyoko, uzothi lo moya ubaba mkhulu, ivume nayo. Yavuma. Yasho njalo imoya nkathi ifika kuShembe. Yathi Shembe yimini ubungilindele. Kwafika ingwe enhle. Yathi imini ubungilindele Shembe la entabeni yaseNhlangazi. Wathi uShembe hayi. Mina bengingalindele wena bengilindele uJehova. Kwaqhamuka omunye kwaqhamuka inhlathi enhle. Yathi Shembe yimina bengulindele. Yaba mningi imoya zabayihlanu ifikishe into yonke. Iqhamuka imihle. Ithi Shembe yimina bungilindele lapha sengifikile. Wayibona uShembe ngoba wayenomoya wasezulwini wathi hayi akusuwena. Manje uma ngabe umoya wafike wathi kuShembe uwona akawuthathe, wena ke unganamoya kaNkuluNkulu ukwazi ukubona kanjani umoya owuthathayo ukuthi ingempela ilo moya lona obuzowulanda? Ukwazi ukubona kanjani lokho? Uthi ke lo muntu wasezulwini kusukela namhlanje ningaphinde nibize imimoya, ningaphinde nibize imimoya, noma ngabe ungaphinde ushise impepho ubize umoya, ngoba lo moya ozoresponda kule mpepho yakho awuwazi. Kodwa munye umoya owaziyo futhi ongeke ukulenze iphutha, umoya kaNkuluNkulu. Umoya esiwaziyo umuphi? Umoya kaNkuluNkulu. Lo moya kaNkuluNkulu owafika lapha waba umoya kaShembe, iwona moya esiwaziyo lowo. Ngakho ke noma ngabe ingqondo yakho ikwakhe ngokuthi kangixhumana nabantu bakithi, ngoba kukhona lokho ukuthi hayi ngifuna ukuba mina ngitshela abantu bakithi. Ngibuzwe ngomunye umuntu ekseni wathi manje kusho ukuthi kufanele singaxhumani nabantu bakithi. Ngathi mina cha, akushongo ukuthi singaxhumani nabantu bakithi, kodwa uma uthola imoto, uthenga imoto, usuke wazini ukuthi emimoyeni ekhona umoya kabani osuke ukunikeza imoto. Uma ngabe uthola imoto, usuke wazini ukuthi emimoyeni ekhona imuphi umoya okulokuzile, imuphi umoya okunikeze imoto. Awazi, angithi anazi. Kodwa umoya osuke ukunikeze imoto awuwazi. Kuphela yonke imimoya emihle iphethwe uNkulunkulu. Ngaleyo ndlela uma uthola into enhle, wena hamba uyobonga kuNkulunkulu, ngoba uthi uShembe kusho baba mkhulu, uthi baba mkhulu
asobakhumbula abantu bakithi sibacelele intethelelo bothi mase bethethelelwe siyobabona ngokuthi uma sibaphupha sithole izinto ezinhle. Niyayizwa leyo nto? Uthi uShembe abantu bakithi asiyobakhumbula sibacelele intethelelo. Uma bethethelelwe siyobona ngokuthi uma sibaphupha sithole into enhle. Ngamanye amazwi uma bethethelelwe bakwazi ukuthunywa uNkulunkulu ukuthi bezokunikeza into enhle uma bethethelelwe. Uthi uJesu abantu asebafile bafana nezingelosi. Wayengasho uJesu ukuthi nabantu abangabathakathi baba izingelosi. Kodwa wayesho abantu abafile abafele enkosini bafana nezingilosi. Uma befana nezingilosi, uma befika kuwe baba isibusiso. uJesu wathi esentabeni elindile nabafundi bakhe kwase kuqhamuka uMose noElijah. Lithi iBhayibheli uMose noElijah bakhazimulisa uJesu. Angithi babemkhazimulisa ngoba kwakungabantu abafele enkosini. Babemkhazimulisa ngoba babengabaprofeti bakaNkuluNkulu bengcwele sebesesimeni sezingelosi. Hayi ukuthi noma imuphi umuntu wayengathi mayiqhamuka lapha nespoku bese sikhazimulisa uJesu. Asikwazi isipoku ukukhazimulisa uJesu. Kodwa uJesu wakhazimuliswa abantu abafa bengabaprofeti abafa ebungcweleni bathatha isimo sezingelosi. Kanjalo ke kungathi mangabe uthola into bese wena ujampa uyothi lento ngiyiphiwe ubaba, lento ngiyiphiwe umama, lento ngiyiphiwe ubani, cha ngakusho lokho. Thani lento ngiyiphiwe uShembe, lento ngiyiphiwe uNkulunkulu, lento ngiyiphiwe uJehova. Bese uthi ke uma usubonga, mawufuna ukubonga, mawufuna ukubonga ngesilwane, sithathe isilwane ume naso. Nkosi ngiyabonga ukuthi ungiphe lento nalento. Angazi Nkosi ukuthi uthume yiphi ingilosi noma bapha abantu bakithi. Ngicela Nkosi ukuthi uma lokhu kuvele kumuntu wakithi uyongibongela kuye. Yabo. Ngicela Nkosi uyongibongela kuye ngoba awumazi wena. Awumazi. Ikhona uShembe wathi ngokufundiswa kwethu sifundiswa ingilosi yathi uma ninikelela abantu abangasekho ungamemezi umuntu ongasekho ngegama, ngoba abantu abangasekho bayazikhethela ukukholwa. Kukhona abantu asebafa abangakufuni ukukholwa. Kukhona abantu sebafa abathanda ukukholwa. Ngiyakhumbula ekhaya kithi sahamba sawunikelela ugogo owayithakatha. Uma simnikelela lo gogo wabuya lo gogo wathi
mina angizange ngathi ngifuna ukukholwa. Esewafa wathi mina angaze ngisho ukuthi ngifuna ukukholwa. Sithi sizama ukuthi simnikelele ukuthi engene ezulwini ukuze siphile. Wathi angizange ngasho mina ngathi ngifuna ukukholwa. Ngaleyo ndlela uma ukhipha umnikelo, nanku umnikelo 223 uthi nginikelela umndeni wakithi. Kulomnikelo onikelayo abantu abazogijima beyofuna umNazaretha ilabo abathena befa noma sebefile bathanda ukukholwa. Akuchazi ukuthi wonke umuntu wakini uzogijima eyofaka umNazaretha. Cha, kukhona abantu abangakufuna. Umuntu efa engakufuna ukukholwa noma sefile akakufuna ukukholwa. Ilona kufanele abantu be-understand. Umuntu uma efa engakuthanda ukukholwa noma sefile akakufuna ukukholwa. Uma umuntu efa enenhliziyo embi noma engaba phakathi kwamaNazaretha ekholwe efaka ingubo emhlophe, uma enenhliziyo embi unenhliziyo embi nje, akajiki. Ngakho-ke wena uma ubiza umuntu uzothi ngalomnikelo nginikelela ugogo Masibanibane, kanti ugogo Masibanibane akakufuna ukukholwa. Lo mnikelo wakho ulahlile ngoba unikeze umuntu ongakwazi, ongazi noma uyakufuna nokukholwa. Kodwa uma uthi ngalomnikelo nginikelela abantu bakithi, kuzothi lo muntu wakini okuthanda ukukholwa egijime ezoyithatha lengubo emhlophe ezoyemukela lo mNazaretha ngoba uyakufuna ukukholwa. Kodwa uma uspecify abantu, kunabantu abaningi bakini abathanda ukukholwa abangazi ukukholwa. Ngoba uma usuzwe wathi lo mnikelo ngunikelela umama, ngeke uthathe ugogo. Uma umama engazange wamukela ngiwastile, ngeke uthathe ugogo ngoba nithena mina nginikelela umama. Kodwa mangithi nginikelela abantu bakithi, uzothathwa noma imuphi umuntu wakithi ojahe ukukholwa. Uma ngithi ngibonga abantu bakithi, uyazi umuntu wakithi ongenzele into ukuthi ngibonge kuye. Kodwa uma ngithola imoto bese ngithi ngibonga ubaba, kanti ubaba akakuyena onginikeza imoto, lo onginikeza imoto uzothukuthela bese konakala zonke izinto. Ngaleyo ndlela sonke isikhathi uma kuya emimoyeni noma kuya kubantu abangasekho, sikwamukele ukuthi kasazi umuntu owaziyo uNkulunkulu. Singazenzi abantu abaziyo uma sekuya emimoyeni, ngoba uma sekuya emimoyeni sizimpumputhe. Kodwa umuntu oyedwa esinethemba lokuthi uzosibonela uNkulunkulu. Abantu abaningi bayebethi bengishayela ucingo manje Mpanza, khona kwangishayela ucingo wathi uShembe uyakwazi ukwelapha imimoya. Ngathi mina imimoya ayilashwa, kodwa imimoya iyakhishwa. Ihlabelelo 23 awufunde uverse 3 no verse 5. Nkosi yandisa izibusiso ngegama lakho lodwa, ukhishwe konke ukungcola phakathi kwendlu yakho. Namhla ngiyakuthanda Nkosi, khipha konke ukufa kwami okusemzimbeni wami nokusemoyeni wami. Amen. Kusho ukuthi uShembe uyakwa, kodwa lapha ekuqaleni bekuthini kuverse 1 no verse 2. Nkosi bengiluthuli kakade, ngathatshathwa emhlabeni, ngafakwa ethembeni elihle
elingumoya wakho. Anginikwanga ukhula lolu enginalo namuhla, amandiki namandawo ikhona kufa kwabezizwe. Amen. Kuthiwa yini okufanele ikhishwe? Amandiki nani? Yini amandiki namandawo? Imimoya. So imimoya iyakhishwa la ekuphakameni. Ngegama likaNkulunkulu imimoya iyakhishwa. Kodwa umoya awukwazi ukuba uphume kuwo uma ngabe wena uthi mawuthatha umoya uthi babethini italent yabo. Uma uzothi mawungenwa imoya ubone ukuthi wehlelwe inhlanhla awukwazi lomo ukuphuma. Uma umoya wakho uthatha ukuthi uyisiphiwo awukwazi ukuphuma kuwo. Kukhona into okufanele amanazatha eyazi, bonke abantu beyazi ngemimoya. 1, umoya uhlakaniphile ngaphezulu kwakho. 2, umoya unamandla ngaphezulu kwakho. 3, umoya uyakubona wena awuboni. Ngiyayiphinda lezi zinto. 1, umoya uhlakaniphile ngaphezulu kwakho. 2, umoya unamandla ngaphezulu kwakho. 3, umoya uyakubona wena awuboni. Kuchaza ukuthini lokho? Uma umoya unazo zonke lezi zinto kuwe, awukwazi ukuthi umoya uma ngabe uhlala kuwo ukhiphe. Awukwazi umoya ukukhipha mawukuwe. Ngoba kokuqala umoya uhlakaniphile ngaphezulu kwakho. Uyakwazi ukukhohlisa wenze yonke into. Awukwazi umoya ukukhipha kuwo ngoba umoya unamandla. Umoya uyakwazi ukuba ukubulale ma uthi wena ufuna ukukhipha ngenkani noma ufuna ukuthi wenqabe ukwenza into othi umoya wenze. Umoya unamandla ukukubulala noma ukuhluphekisa. Umoya futhi kawuboni. Inye kuphela into ekwazi ukuthi uthi usenyameni unqobe umoya. Inye kuphela into ekwazi ukuthi uthi usenyameni unqobe umoya. Umoya unqotshwa ngomunye umoya. Umoya unqotshwa ngomunye umoya. Kodwa asiwazi umoya onqoba omunye umoya. Ngakhumbula kithi kwakunomakoti wakithi. Lo makoti wakithi wayenespoliana. Mayenespoliana lo makoti wakithi. Sase sihamba siyolanda omunye umuntu. Lo muntu yena unamandiki. Angizange ngiyibone imoya ilwa kangaka ilumana. Angizange ngayibona imimoya ilumana kanje. Kulwa amandiki nepoliana. Manje ke kodwa uma ngabe uthi unemoya bese le moya uyihlanganisa uyiqhatha nomoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uyayehlula.
lokho kuchaza ukuthi angeke ukhiphe umoya noma ngobungoma noma ngowani ngaphandle kokuthi wamukele umoya oyingcwele, ngoba umoya wobungoma unqotshwa umoya oyingcwele kuphela. Umoya oyingcwele kuphela uzokwazi ukunqoba umoya oyingcwele, umoya wobungoma. Kodwa ukuthi umuntu ambathe umoya oyingcwele akulula njengoba usho. Ukuthi umuntu ambathe umoya oyingcwele akuyona into ngathi njena hayi sengembethe umoya oyingcwele. Ukwembatha umoya oyingcwele kusho is a process ende, ngoba okokuqala kufanele uwazi ukuthi umoya oyingcwele ukukholwa. Uma ngabe ufuna ukunqoba umoya kufanele unqobe ngomunye umoya, and yonke imimoya yesaba umoya oyingcwele kuphela. Uma umzimba wakho uke wembathwa umoya oyingcwele awukho omnye umoya okwazi ukusondela kuwe. Ngakho ke kufanele ube nesu lokuthi uwembatha kanjani umoya oyingcwele ukuze umoya oyingcwele ususe umoya omubi, ngoba ayihlali le moya kanye kanye kuwe. Uma wembethe umoya oyingcwele, umoya omuba, umoya omunye noma ngamadimoni noma ngwabaphansi awukwazi ukuhlala kuwe uma nje unomoya oyingcwele. Kodwa umoya oyingcwele awungeni kalula kanjalo. Ngakho akakho umuntu ongavele efike lapha ethi angimthandazele ukuthi kuphume umoya wobungoma bese umoya wobungoma uphuma kuye. Akwazi kwenzeka lokho. Umoya wobungoma awuphumi ngokuthi umuntu umthandazele, kodwa umoya wobungoma uphuma ngokuthi umuntu ekholwe yena. Angikwazi mina ukuthi ngokukuthandazela bese umoya wobungoma uphuma kuwe. Umoya wobungoma kufanele ukuthi ulwiswe umuntu omphethe ngokuthi ewususe efake umoya oyingcwele kuye. Kuyezwakala lokho? Ngabafanele beqonde lokho abantu ukuthi ngingakwelapha ukufa ngokukuthandazela, kodwa umoya ukuze usuke kumuntu ufuneka ususwe yilowo muntu omembethe. Mina kuphela ukukulekelela nokukufundisa ukukholwa, kodwa umoya njena uma usukuwe awukwazi ukuthi uphume nje ngokuthandazelwa. Umoya uphuma ukhishwe umuntu okuyena ngokuthi replace ngomoya oyingcwele, ngomoya kaShembe, ngomoya kaNkulunkulu, ngomoya kaJehova. Ngamanye amazwi, uma ufuna umoya ukuthi usuke kuwe kufanele ukuthi wehlukane nazo zonke izinto zawo, ulinamathele kulezi zinto zikaNkulunkulu, ugcine isabatha, uthandaze, ubize uNkulunkulu, yonke into uyenze ngendlela ukuthi lo moya kuwe ungabanayo indawo kuwo. Uma uthi uyakuhlasela uthi wesabise ngoShembe, iyona ndlela kuphela yokuthi umoya usuke kuwe.